Masakhane iuhlelo lukahulumeni umasipala weTheku alithatha waliqhuba la njengengxenye enika umphakathi ithuba lokuthi aqhumane ngqo nohulumeni. Ngaleyo ndlela ke silana ukuqhubezela lolo hlelo. Umphakathi uyasizakala ngempela nje namhlanje nje bathola ukuthi bakhulume nokuthi bafinyelele endaweni yabo le eseduzane bafike mahala balethwe mahala bajabule kakhulu banema kwangempela. Siyathokoza kakhulu ukuthi umasipala weTheku ukwazile ukuthi asithumelele iminyango lesi sikuyo njengamanje ukuthi sikwazi ukuthola usizo inkinga yama water yonke inkinga kuningi kakhulu izinto abasilungisela zona la ngaphakathi. Khona ke nama-computer bakwazi nokuthi bakuhlolele ukuthi isikwele sakho sime kanjani, bafotocopy benze zonke lezi zinto. Siyabonga kumasipala weTheku ukuthi usilethele usizo olukanje eduzane kwethu nanokuthi njengoba silapha ngoba sinenkinga and siyathemba ukuthi sizosizakala kuyinkinga ezahlukahlukene. Sinethemba ukuthi njengoba eshilo umeya ukuthi kuzothi ngoMarch esontweni mhlambe lokuqala noma kwelesibili bese boyisa impendulo ukuthi lokho bekulandwe ilaba abazolanda izikhalazo zomphakathi kuzobe sebekwazi nokubuya nempendulo ukuthi mhlambe labe beyithumela khona kuzobe sekhambe kwafikaphi.